ngicela ukusho lento kancane kuwena mntaka baba ngithi okhiye nezibopho okabashwa ngakho izinto zakho impilo yakho ukuze wena nomndeni wakho ningaphumeleli. Lalela ngikutshela namhlanje labo khiya nalezo zibopho ziyaqashuka ngegama lika Kristu Jesu. Angikhathali ukuthi babeyithathile bayiphonsa olwandle. Lithi iBhayibheli okungenzeki kubantu kuye kuyenzeka. Mina ngiyakuthembisa ukuthi le mpumelelo engabe wena wabanayo noma umndeni wakho wabanayo yangenzeka. Believe me today, we break that yoke of devil. We break wonke amaqhinga kaSathane. That is why nakulesi sikhathi ngizokutshela ukuthi bonke okhiya, zonke izibopho, zonke iziqalekiso ezanikwa wena, zanikwa abazali bakho, lezo iziqalekiso azinamandla phezu kwempilo yakho. Wena uzophumelela bekhona ophelile eduze kwakho. Wena uzophumelela isikhathi sikushayile, isikhathi singekho ngakwena, kodwa wena uzophumelela. Zonke izibopho neqalekiso nayo yonke into ekuthe wena yakushaya, kodwa namhlanje ngifuna ukuzokutshela mntaka baba ukuthi asikho isikhali esilolele wena siyakuphumelela. Mina ngifuna uhlale njalo wazi ukuthi wena unamandla okwenza konke ngoKristu Jesu. Noma abantu, noma abathakathi, noma izinto zobumnyama zingenzani, asinawo amandla phezu kwempilo yakho. Wena you are the CEO of yourself. Wena uzophumelela abantu bethanda bengathandi. Wena uzoba nakho bese kuyachicha. Lithi iBhayibheli niyocela enikuthandayo bese niyenzela. Nginamandla okwenza konke ngaye onqinisayo. I am Prophet Musa Mdolo. God bless you all. Amen.